Umengameli wezwe laseNigeria usekhulume insambatheka wathi uyazi-understanda zonke inkinga izwe laseNigeria elibhekene nazo. Uyafisa ukuthi ikhona into angayenza manje ayikho. The whole president. Ayibak. Sebekhwele badilika abesifazane kumluleki mbanjwa owaziwa njengempunga yesintu. Lokhu kulandela emva kokuqubuka kwenye yenkulumo zakhe lapho ethi khona ikhadi lomuntu wesifazane oganile kufanele lihlale endodeni. Ngoba yena uyingane imali uzoyona. Kanti injulabuchopho herbal medicine isemkhankasweni wokugqugquzela abantu ngokubaluleka kokuzihlambulula uma ungumuntu noma i-soul cleansing. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze SA News no TK Zuma. Sanibonani. Umengameli wezwe laseNigeria usekhulume impilo abadala inqaba kayitshelwayo insambatheka uqobo. Ithi lempungushe iyazi-understanda zonke inkinga izwe laseNigeria elibhekene nazo. Uyafisa engathi khona into angayenza manje ayikho. The whole president uthi ayikho into angayenza. The whole president. Niyawabona kodwa ama-resemblance nyana kancane. Niyamkhumbula uJulius Malema ethi we need to start documenting the undocumented foreigners, the illegal foreigners, because they are here and there is nothing we can do. Nango-ke nayo uyise lapha phezulu uthi there is nothing we can do. Uthi nje ngiyayibona yonke usizo olibhekene na uyabala yonke into ubupha yonke into indlala. Yonke into uyayibala uqede uthi I wish ikhona into benginganisiza ngayo ayikho. Into ayaziyo njena ukuyoba izayizayi lapha elokhuzeni eFrance. Uyena yedwa upresident ongahlala ezweni lakhe. Uyizayizayi lapha eFrance. Indlela ama-Nigerians akuthanda angafuni ngakhona ukuhlala emakubo. Kumanje uChidimma China lona uMiss Universe Nigeria ufuna uphoqa ukuhlala la ngenkani. Uyazazi kodwa ukuthi akuyena wase-South Africa. Ngikhuluma ngoMiss Nigeria mina. Universe wathi kona lokho. Ufuna ukuhlala la ngenkani. Uthi xenophobic. Kodwa ufuna ukuhlala khona la ezweni le-xenophobic ngenkani. Ama-Nigerians awafuna ukuhlala emakubo. Umhlaba wonke awafuna ayaxoshwa yonke indawo. Nangu nopresident wabo uthi ayikho into engingayenza nami. Kanti yini leseNigeria madoda kithi? Masimbamani ngempela seNigeria lawa anuka ngendlela yokuthi ngisho upresident wakhona akalokhuthi akafuna ukuhlala khona. Sixolise nantu udaba. Our economy is going through a tough patch and you are being hurt by it, I know. The cost of fuel has gone up. Food and other prices have followed it. Households and businesses struggling. Things seem anxious and uncertain. I understand the hardship you face. I wish there were other ways, but there is not. Sebekhwele badilika abesifazane kumluleki mbanjwa owaziwa njengempunga yesintu. Lokhu kulandela emva kokuqubuka kwenye yamavideo akhe lapho ethi khona ikhadi lomuntu wesifazane oganile kufanele lihlale endodeni ngoba yena uyingane imali uzoyona. Nantu udaba. Uma umuntu wesifazane kwenzekile wathenga inkomo leyo nkomo yendoda ngoba ngisho imali yomuntu wesifazane akuyona yakhe eyendoda miseganile. Noma kuthiwa uyasebenza umuntu wesifazane kodwa ikhadi kubalekile ukuthi umnike indoda ngoba indoda iyona eyihle kuwena. Indoda iyona ezokwazi ukuthi ikugadele kahle imali ngoba wena imali uzosuka uyona ngoba uyingane. Injulabuchopho herbal medicine isemkhankasweni wokugqugquzela abantu ngokubaluleka kokuzihlambulula nokuzihlanza uma ungumuntu noma i-soul cleansing. Uyazi abantu abaningi kunento abangayinaki. Wherever we go we attract negative energies. Nanoma ikuphi la ukhona ungahlala nombulala unganakile mhlawumbe emotweni eTexini noma ungaxhawulana nganiyahagana niyaxhawulana. Nanoma ungahamba nje endaweni errong kanti kunemkhuba ebigilwe ebusuku lapha. Uthola ukuthi umoya wakho because umuntu ohlukene kabili, there is a physical body and a spiritual body. Uthola ukuthi your spiritual body isizungezwe izinto ezingekho right. Make once your spiritual body yazungezwa ama negative energies ilokhuzana i-physical body ya-affecteka. Uthola uthi usuthi ulungisa izinto zakho ayisalungi ubasabuthe uyabamba kuyaphunyula uyalungisa kulungi lutho kanti kufanele uyozihlambulula uyozicleanser wenze lento ekuthiwa i-soul tide.
I mean soul cleansing, sorry, uyohlambulula ilokhuzana yo spiritual body. So abasendlula buchopho herbal medicine bawochwepheshe-ke lapho ekutheni bakwazi ukugeza nje bakuhlambulule, ngoba izinto zakho mayingalungi, ngisho ungaya enyangeni engakanani, ngisho ungaya esangomeni ngisho ungayaphi, uma your spiritual body is not cleansed, ngeke kuze kulunge lutho. Ngisho ungasebenzisa umuthi ophuma kukhokhovulo ongakanani, kubalulekile ukuthi uhlale uzihlambulule uwumuntu. Uma uwumuntu emhlabeni awuphili mahhala, awuphili nje njenganephepha elihlala intante emanzini. Mawuthi umoya siyale nawe uyale, mawuthi ugeza ngamanzi kodwa angithi nomzimba lo physical uyagezwa ngamanzi. So abasendlula buchopho herbal medicine bayakwazi ukuthi bakucleanse-ke nje ngamanani aphansi futhi. So ungabashayela kulezi number lezi ezisescreenini.